Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi lokho esiqhubeke njalo nokwanda isibalo sabaphangalele ngesikhathi kuhlasela imvula enamandla eEastern Cape eMthatha. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwede media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Alokhu engene njalo amazwe enduduzo esiguleni zokuxhumana njengoba kubekwa ukuthi siyaqhubeka isibalo sabaphangalele ngesikhathi kuhlasela ikhukhula enamandla endaweni yase-Eastern Cape eMthatha. Namhlanje kutholakala ezinye isidumbu ezimbili zabantu abashone kulandela isikhukhula ezinamandla eEastern Cape njengoba kusaqhubeka ukuthungathwa kwabantu abanyamalele ngolesibili ngesikhathi kuhlasele imvula enamandla. Kubikwa ukuthi isibalo esisemthethweni sabantu asebeshonile kulandela imvula enamandla behlasele kuleya ndawo amashumi kungakabalwa isidumbu zabantu abatholwe namhlanje njengoba kusaqhubeka ukubalwa noma ukuthungathwa kwabantu abaduke ngeviki eledlule kuhlasele zona izikhukhula ezinamandla. Abantu ezikhuleni zokuxhumana bashiye amazwe enduduza lokhu engene njalo kubantu abathe balahlekelwa izihlobo zabo. Bafethu ke nami njengentatheli ka YouTube sengayideda indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.